Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 180 inkosi kusephakama kwebala. Wozani nonke zizwe. Oh, eselibasiwe. Elozinto. Ake wozani. Asibonge. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhla sithi ngabe isizwe esimnyama singamaHebheru? Ngabe isizwe esimnyama singamaHebheru? Incwadi kaHosea 4 verse 6 ithi abantu bami bayabhujiswa ngokweswela ulwazi. Njengoba ulwenqabile ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube ngumpristi wami. Ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho. Nami futhi ngiyakukhohlwa, ngiyakubakhohlwa abantwana bakho. Amen. Ekuhlaleni kwami nabantu abamnyama ngithola ukuthi abanalo ulwazi ngomlando wesizwe sabo. Kodwa okukhulu kakhulu ukuthi abazi ukuthi abazi. Abafuni futhi nokwazi. Kunalokho bagcina bebe ngabantu abaphoqa wena owaziyo ukuba wamukele ukungazi kwabo. KumaHubo 83 verse 2 to 5 ukuthi ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela nabakuzondayo bayakuvukela Ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabantu bakho, bathi, Wozani sibaqothule, bengabe besaba isizwe, negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Amen. Lesi siprofetho senkosi uDavide sijule kakhulu ngoba senze senzeka kusasele mhlawumbe inkulungwane yeminyaka singakenzeki kodwa kwagcina kwenzeke lokho umprofethi owakusho. Kunabantu-ke abaye badaze inkani bakhulume noma yini ngomlando wesizwe esimnyama. Angazi ukuthi bangaki esizweni sakithi abake bajule ngalesi siprofetho esithi ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabantu bakho, bathi wozani sibaqothule, bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli bengabe besalikhumbula. Ngazijwayeza ukufunda kwasebuntwaneni bami, kodwa ngingafundi wona ama-novel. Angikaze ngiyifunde i-novel, angikaze ngiwafunde futhi ama-fiction empilweni yami yonke, kodwa ngiyaye ngifunde into engumlando nenginika ulwazi ngezinto ezikhona nezake zabakhona. Uma sekuza enkolweni ukuze ngithi into ikhona ngaqale ngayilandela ngokweze ngokwezemoya spiritual spiritual knowledge. Uma sengine spiritual knowledge yaleyo nto bese ngiyilandela ngokomlando historical knowledge. Angikaze ngibone lolu lwazi lushayisana. Njengamanje sesinama-DNA test okuyi-scientific knowledge, kodwa umuntu ongazi lutho nonenkani yokwamukela okufundiswayo uvele ephike ngisho into esiyitholwe i-DNA. Ngake ngafunda enye incwadi lapho kwakunabantu kwakuno abantu abamhlophe bezomlando ama-historians kodwa bephika bema ngezintaba ukuthi isizwe samalemba sinzalo ka-Israyeli bethi ama-Israyeli abantu abamhlophe ngakho-ke akukwazi ukuthi umuntu omnyama engazalwa kanye nomuntu omhlophe kwenziwa ama-DNA test beneqholo elikhulu lokuthi bazowabamba lamanga abantu abamnyama Ingakenziwa i-DNA test omunye umlungu wayebeke isithombe somlungu nomuntu omnyama ndawonye. Lo mlungu ehleka ethi kakukwazi ukuthi u-Israel owayethi ngokwakhe umuntu omhlophe engazala umuntu omnyama. Ehleka lo mlungu. Kodwa kwaba isimanga ukuthi uma sekuya kwi-DNA test, i-DNA yafike yathi u-Israel okunguJakobe kwakungumuntu omnyama. Amen. Amalemba iwona ayinzalo kaJakobe, kaJakobe. Amen. Engakuthanda ngalama historians kwaba ukuthi babonisa ukuthi baneqiniso ngoba abazange baba baba benza baba benza ubukhonyovu kodwa kwaba yibona abathi lento ebebethi bayayazi ayikho bedlulela phambili benza i-DNA test yama-Negro namabantu ngoba sebefuna ukubona ngempela iqiniso bathola ukuthi njengamalemba amabantu namanigro inzalo kaJakobe Amen. Kodwa umuntu ongazi lutho nongafuni ukufunda umuzwa ngoba ephikisa ngisho i-DNA test evuna yena eme ngokuthi ngoba yena ubazi ukuthi lento imi ngendlela abecabanga ngayo i-scientific test ayisho lutho okuyikho ilokhu okwaziwa sengibalalele kakhulu abantu abangazi lutho ngomlando ngesizwe esimnyama Okokuqala ubona ngokuthi uthi ukhuluma ngamaHebheru, isizwe esadaleka ngo-1647 BC, sanqotshwa okokugcina ngo-7 AD, bese yena ezokuphikisa ngesizwe sakwaZulu esingakayiqedi ngisho iminyaka engu-200 sabakhona. Okuseqinisweni amaHebheru njengoba kade esho udokotela saqala ukuba khona ngo-Abraham. Kodwa inkolo le esikuyo yaqala ngoMose ngo-1647 BC. Bese uyazibuza ukuthi ngizokhulumani nalo muntu ngoba ngendlela ongazi lutho ngayo nongazi ukuthi akazi ukuchitha isikhathi ukuphikisana naye kusukela kwabanezimpi zenkosi uShaka ezinye izakhamuzi zabaleka kwaZulu zaya kwamanye amazwe njengoSoshangane nabanye lapho abazinza khona baba isizwe bagcina sebenolimi lwabo olungaseyiso isiZulu. AmaNguni kwakuyisizwe esisodwa esaba khona mhlawumbe kusukela ko-1500 AD angazi kodwa namuhla sesizizwe eziningi ezikhuluma izilimi ezahlukene Njengamanje asazi ukuthi abaNguni babekhuluma lulimi luphi ngoba amaZulu, amaXhosa, amaSwati nezinye ekuqaleni babeyisizwe esisodwa. esikhuluma ulimi olulodwa. Manje-ke isizwe esaqedwa eminyakeni yo-70 AD ngokuthunjelwa emazwenikazi naseziqhingini ezahlukene umhlaba wonke asikwazi ukuba ngabe sisakhuluma isiHebheru asikwazi kodwa ngenxa yokuziqhenya ngalolu limi lwesizwe sikaJehova zisekhona izizwe ezimnyama ezisakhuluma isiHebheru njengoba sasinjalo Mina sengake ngahlangana nabantu abamnyama abasala ePalestine emva kokunqotshwa kwamaJuda. Laba bantu bahlala ezintabeni angeke uzwe kukhulunywa ngabo. Okwaba buhlungu kakhulu kimi kwaba ukuthi bathi ama bathi ama-Arab abahlukumeza ngaphezu kokuba wena wona ehlukunyezwa ngamaJuda lawo kungamaJuda Ashkenazi but kwamanje uthe lo mHebheru thina siswela ama-Ara thina silwela ama-Arab ahlukunyezwa ngamaJuda kodwa asinendaba nabantu bakithi abahlukunyezwa ngama-Arabhu ezweni labo bona basezigqilini bona basezigqili zama-Arabhu ngisho ukuthini uma ngithi into ngiyaye ngiyifune spiritual sasinomprofethi u-Isaiah Shembe owayephila kusukela ko-1865 kuya ku-1935 lo mprofethi ezintshumayelweni zakhe njengentshumayelo yaseRosbom wakubeka ngokusobala ukuthi uDeuteronomy 28 ukhuluma ngesizwe esimnyama kodwa umprofethi wayengakazi esikoleni yikho ngithi ukukhuluma kwakhe kwaku-spiritual Uma eqala eshumayela umprofethi uthi, Ninake indlu kasenza ngakhona. Hlolisisani enikufundayo nizwise. Ningakhonzi izitha zenu akhuluma ngazo uJehova kunina emandulo. Wathi uyonilethela isizwe sakubo. Deuteronomy 28 verse 48. Wathi uJehova kuleso sizwe niyakukhonza izithixo zemithi namatshe. Kusho umprofethi ethi ekhomba thina. Le ntshumayelo inde kodwa lapha ngiveza ukuthi umprofethi wakucacisa ukuthi uDeuteronomy 28 ukhuluma ngokhokho bethu. Kuhlabelelo 74 verse 4 uShembe uthi imbangi yokusa yomndeni kaJuda ibasindisile abaningi kodwa nini ngisindiswe. Kulesi sihlabelelo umprofethi uthi yena uvela endlini kaJuda. Ngalesi sihlabelelo umprofethi wabe efakazisa ukuthi thina maZulu siyinzalo yendlu kaJuda. Kuhlabelelo 77 verse 4 uShembe uthi ningabi njengoyihlo benu ababulala abaprofethi abathunyelwa kubo. Nakulesihlabelelo uShembe wayefakazisa ukuthi siyinzalo yesizwe samaHebheru ngoba amaZulu akazi lutho ngabaprofethi esizweni sakithi ngakho-ke abakaze babulale umprofethi kwihlabelelo 106 verse 7 sithi Imikhosi edumileyo yabaphostoli yabafela izwi lakho ize phakathi kwakho kuphakama ize ukudumisa uJehova. Amen. Umbuzo uthi njengamaZulu abaphostoli bakwaJuda Bayobe bezokwenzani ekuphakameni uma singayiyo inzalo yamaHebheru, uma singayiyo inzalo yamaJuda? Kuvesi 16 womthandazo weSabatha, uShembe uthi, Ekusihokeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe, njengoba singabantwana bakhe kakade. Njengehlabelelo esithi sabulala abaprofethi njengesizwe samaZulu, sahlangana phi nabaprofethi? Sahlangana phi noJehova? Imiphi imithetho kaJehova esahlubuka kuyo? Njengoba ethi uShembe, sahlubuka kuJehova, sahlubuka njengamaZulu. Kusobala ukuthi uShembe ukhuluma ngesizwe samaHebheru lapho ethi wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. Ngibala izinto ezimbalwa lapho umprofeti wayesho khona, wayesho ngeqholo ukuthi ithina isizwe samaJuda. Ngiyaye ngingazi-ke ukuthi uma umuntu engumNazaretha ephika ukuthi singamaJuda, umNazaretha umphikisa kanjani uShembe? Kodwa inkinga ekhona ukuthi abanye bamphikisa bazi, kodwa iningi labo baphikisa bengazi, ngoba ngisho into abayifunda esihlabeleleni abayazi, ngoba abafundi with understanding. Inkinga ukuthi omunye umuntu uphika into ngisho eyibona ukuthi iliqiniso, kodwa bese ethi mina angisoze ngavumelana nesitha sami, noma esikushoyo kwashiwo ngubabamkhulu, anginendaba. Ukugcizelela ukuthi siyinzalo kaJakobe akugcinanga ngobabamkhulu, kodwa ngelinye ilanga ibandla laseKuphakameni nelaseBuhleni babebanga igama lomkhulu lamaNazaretha phakathi kwaseBuhleni nophakathi. Ingilosi yabe isithi, ngiyabezwa nje laba ababanga ikomkhulu ezulwini noma ikomkhulu phakathi kwaseBuhleni naseKuphakameni, kodwa ezulwini umuzi omkhulu noma ikomkhulu la emhlabeni nokwasezulwini seJerusalema. Kuza isikhathi lapho okothi uma abantu sebeyazi indaba kaNkulunkulu, njalo ngonyaka amabandla omhlaba wonke uyohlanganela eJerusalema ukuyokhonza uJehova njalo ngonyaka. Le nkulumo ayizange yehla kahle kimi. Ngazibuza ukuthi thina sihlanganiswa yini neJerusalema, kodwa angaze ngasho lutho. Kodwa yangiphatha kabi le nto ukuthi yini esihlanganisa neJerusalema, ngoba ngazi iJerusalema into yabekuyo. Ngelinye ilanga ingilosi yavele yakhuluma yaqonda, yathi amaJuda ngabantu abamnyama, wena nje uyinzalo ngaphansi kwendlu kaJuda. Siqondisa kimi. Yangethusa kakhulu le nkulumo. Ngaqala ngaqala lapho ukwenza ucwaningo ngomlando wesizwe samaHebheru, ngoba ngazi ukuthi ingilosi angeke ilikhulume iphutha. Noma kunjalo, kodwa nganginenkinga yokuthi abantu abaningi babengakholwa nokuthi ingilosi ikhona. Le ngilosi kangakanani-ke Ukuthi ngifakaze ngento bonke abantu ababeyithatha ngokuthi iyindodana. Kodwa kwenzeka isimanga ngoba ngathola ukuthi wonke umuntu usenocwaningo ngesizwe samaHebheru ukuthi yithina laba. Ngenkathi nje ngithi nami ngenza ucwaningo kwavele kwatholakala ukuthi bonke abantu sebecwaninga ngabo. Le nkulumo yayisigcwele ezinkundleni ikhulunywa ngabamnyama nabamhlophe befakaza ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama. Kungani amaHubo 83 kuthi baceba ukulwa nabantu bakho bathi wozani siba bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama likaba-Israyeli negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Ngesikhathi isizwe sakwa-Israyeli sisahamba noJehova, asikho isizwe esasimelana naso. Kwagcina kudume ezizweni zonke ukuthi uNkulunkulu wama-Israyeli akamelani nasizwe. Abezizwe babazi ukuthi isizwe sakwa-Israyeli sinemithetho esiphila ngayo okuyaye ukuthi uma singasayigcini lo Nkulunkulu waso asishiye bese lezizwe zikwazi ukusehlula. Zakwazi lokho izizwe ngoba kwakubhalwe phansi. Abezizwe babazi ukuthi ukunqotshwa kobukhosi bakwa-Israyeli ngama-Asiriya kwakungenxa yokuhlubuka uJehova. Babekwazi ngoba kwakubhaliwe uMose. Manje ukuze lesi sizwe basinqobe okokugcina kwakufanele ukuba basisuse uNkulunkulu waso. Kodwa lokho kwangalula ngoba kwakuyothi njalo ekuhluphekeni kwamaHebheru bese bebiza uNkulunkulu wabo ukuzobalwela bese uyabaxolela abuyele kubo ngoba babefundile futhi ukuthi uNkulunkulu oxolelayo. Yinye into eyayingenza ukuthi amaHebheru anqotshwe unomphela ukuthi kwenziwe inzalo yabo ingayazi imvelo yabo ikakhulu ukuthi bayinzalo ka-Israyeli. Yikho ukuthi bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Njengoba namanje na asazi ukuthi asikho isizwe saka-Israyeli noma siyisizwe saka-Israyeli asizazi. Ukungazi ukuthi bayinzalo ka-Israyeli kwakuzokwenza ukuthi ngisho ekuhluphekeni kwabo bengakwazi ukuthi Jehova uNkulunkulu kakhokho wethu uIsrael silapha ngoba uIsrael seqedile. Kwakubalulekile ukuthi abezizwe basinqobe ngokusenza singazi ukuthi singabantwana bakaJacob bakaJehova. Ngakho-ke asingamkhonzi uJehova ozosenza ukuthi singanqotshwa njengesizwe. Ngiyakuphila ngiyakuphila abamhlophe benza ukuthi asingazi ukuthi singabantwana bakaJehova ngoba uma sesingazi ukuthi singabantwana bakaJehova noma sehluphekile ngeke simbize uJehova njengoba namanje asimbizi bese siyanqotshwa. Kodwa bakwenza kanjani lokho? Ngempela-ke bakwenza lokho. Ngo-70 AD kwaba nempi yamaRoma namaHebheru. Ngaleso sikhathi amaHebheru ayesaziwa ukuthi bangamaJuda. So ngenkathi amaRoma enqoba amaHebheru, amaHebheru ayazi ukuthi angamaJuda. Kule mpi amaJuda anqotshwa, enqotshwa amaRoma ayesewenza izigqila. Angagcina ngalokho, kodwa amaRoma ayese eseba namaCreeds ngawo ababechitha inkolo yamaHebheru. Sekaningi ngikhuluma ngalokho ngalama-creeds ukuthi ama-creeds ayebalekile ukuthi amaHebheru esuswe enkolweni yawo, enkolweni noJehova, ngoba uma benele nkolo bazobanqoba. Babe sebephoqa amaHebheru ukuthi alandele inkolo yamaKristu, abangayilandeli bebulawa. This what happened. AmaJuda amaningi abalekela eSouth West Africa. Sebese West Africa abanye emva kwesikhathi ababange besazi ukuthi bangamaJuda ngoba base beyizigqila ezaziwa ngokuthi ngamaNegro. Abazange babuye bazi ukuthi bangamala, abanye babuye bangabazi ukuthi babe ngamaJuda. Ukuthi niga ngesiLatin kusho ukuthi black. Kwabe sekunezwe lamaHebheru eWest Africa. Leli zwe lalibizwa kuthiwa iNegroland, okuyizwe lamaNegro. Namanje leyo map ikhona enendawo ebizwa ngokuthi i-Kingdom of Judah. NekaNaftali okuyinzalo ka-Israyeli. Uma uthi uyalandela ukuthi i-Kingdom of Judah izofunani eWest Africa, impendulo ithi bafuduka besuka ePalestine. Umlando uthi abanye banqamula iSahara Desert noma iDesert Sahara baze bafika eMzansi ne-Afrika. Labo abezizwe base bebabiza ngokuthi ngamaBantu. Lokhu kubizwa ngamaNegro namaBantu kwakucishwa igama lemvelaphi yabo ukuthi bangamaJuda noma bangamaHebheru. Kodwa uma usufunda izincwadi zomlando, iningi lazo ezibhalwe yibo abamhlophe, kubonisa ngisho imizila abamnyama abayithanda besuka enhla nezwe ePalestine bebaleka bebalekela isizwe samaRoma. Kunezincwadi ezichaza kahle ukuthi eminyakeni yo-1850 amaZulu ayaziwa ngokuthi ngamaJuda. Nengonyama yamaZulu inkosi uZwelithini ngake ngamuzwa ekhuluma ngokuthi amaZulu angamaJuda. Yikho usiko lwethu oluningi lutholakala eBhayibhelini. Lokho wakhuluma ingonyama inkosi uZwelithini. Ayikho into eyinkinga njengokuthi ufike ungazihluphi ngokufunda kodwa bese uphikisa izinto ezicwaningiwe. Wena ungafundile, ungazoyifunda lutho, ungafunde ngalutho. Bese kuthi into ecwaningiwe uyathola iqiniso lakho, wena ubusuyiphikisa. Kwi-Afrika yonke Ethiopia ku Ethiopia kuphela izwe elingakaze libe ngaphansi kwekholoni yabamhlophe. Kodwa akekho umuntu omnyama engike ngimuzwe ezihlupha ngolwazi lokuthi Kwenzeka kanjani ukuthi iTopiya yona yodwa ingaba yikholoni yabamhlophe? Isizwe samaRoma sazinqoba zonke ezinye izizwe nezimhlophe. Sase sibizwa ngokuthi i-Roman Empire. Kodwa sehluleka sancama ukuthi sinqobe izwe laseTopiya. Iningi lethu alazi ukuthi iTopiya yona yodwa ineBhayibheli elihluke kakhulu kuleli Bhayibheli esilifundayo. AmaRoma ehlulwa iQueen yaseTopiya ukuthi izwe laseTopiya lilokhuze linqotshwe. IQueen yaseTopiya lisizwa uNkulunkulu. Kodwa abantu abamnyama bayazi ukuthi iBhayibheli ukuthi iTopiya ineBhayibheli layo. Abantu abamnyama bayazi. Leli Bhayibheli linezincwadi ezingu-88 kanti elethu linezincwadi ezingu-66. Leli Bhayibheli linezincwadi ezinjengencwadi ka-Enoki, incwadi iJubili, i-Shepherd of Hamas. Siyayazi i-Shepherd of Hamas. The Book of Adam and Eve. Siyayazi incwadi ebizwa kuthiwa i-Book of Adam and Eve. Okuyizincwadi ezinokuhlakanipha okujulile kwezomoya nangezimangaliso zezulu nezomhlaba nezezingilosi nokuthi umuntu uyophela kanjani. Yonke leyo nto uyithola ey'ncwadini zaseTopiya, eBhayibhelini laseTopiya. Leli Bhayibheli liqukethe izinto ezinkulu esafihlelwa zona ngokukholwa okwehlukile kulokhu kwaseWest. Kodwa leli Bhayibheli lenqatshelwe ukufundwa enkolweni yobuKristu. Ya, asivunyelwe ukuba sifunde lelo Bhayibheli. Kungani amaTopiya enaleli Bhayibheli eliphethe yonke iTorah nezinye izincwadi zeBhayibheli uma iBhayibheli lingabhalanga ngabantu abamnyama futhi senqatshelelwani ukufunda? Umbuzo wami uthi uma ngabe iBhayibheli lingabhalwa ngabantu abamnyama, kwenziwa yini ukuthi iTorah ibe seBhayibhelini lamaTopiya ongabantu abamnyama? Zonke lezi ncwadi esinqatshelwe ukuyifunda njengo-Enoki kwenzeka kanjani ukuba zibe seBhayibhelini laseTopiya ngoba iTopiya ingabantu abamnyama? Isizwe simnyama ngokungafuni semukela noma yini esiyitshelwa yisizwe simhlophe. Ngisho leyo nto ingacaca kanjani ukuthi ayisilona iqiniso. Ababheki ubuqiniso baleyo nto. Uma umhlophe esethela le nto injena nomuntu omnyama uthi nje. Kunesizwe simhlophe esizibiza ngokuthi singamaJuda. Yebo siyavuma ukuthi singamaJuda ngokwenkolo. Noma le nkolo ingafani ncamashi nenkolo yokhokho bethu. Kodwa abasiyo inzalo kaJakobe. Yikho bebizwa ngokuthi ama-Ashkenazi Jews. Ngoba bayinzalo ka-Ashkenazi okhona naye eBhayibhelini njengoShema. Sake sachaza ukuthi eminyakeni yo-700 AD inkosi yamaKhazars uBhulani wathuma isizwe sakhe eBhabhiloni ukuba siyofuna inkolo ehlukile kweyobuKristu neyobu-Islam ngoba zombili lezi zinkolo zazilwa. Ngakho-ke le nkosi ingafuni isizwe sayo sibe kulezi zinto. Lokhu kubonisa ngokusobala ukuthi i-Jewish faith yama-Ashkenazi intsha ngisho enkolweni yama-Muslim. Ngiyakuzwa lokho. Lesi sizwe sahlangana nesizwe sakwa-Israyeli esasinqotshwe ngabezizwe nababengasayisebenzisi iTorah ekuthunjweni. Kodwa sebeneTalmud, le nkolo yabe isibizwa ngeTalmudism. Emva kwesikhathi yashintsha le nkolo kwase kuthiwa iJudaism, isuselwa esizweni samaJuda. Lama Khazars akagcinanga ngokuthatha inkolo yesizwe esimnyama, kodwa bathatha nobuzwe baso, sebethi base bethi yibo abangabantwana bakwa-Israyeli, njengoba namanje amaJuda asho njalo, athi ibona abantwana bakwa-Israyeli, ibona abantwana bakaJakobe. Lokho kwazijabulisa izizwe ezimhlophe ngoba kwakuzinika ithemba lokuqeda isizwe nenkolo ka-Israyeli. AmaHebheru ayeziqhenya kakhulu ngayo ngokuthi amaHebheru egcine sekuthiwa abelungu, base bazi bonke abelungu ukuthi they are safe. La maHebheru amnyama ngeke phinde azi ukuthi u-Israyeli ukhokho wakhe. Kwase kuba inkolo yama-Ashkenazi, sekucishwa ukuthi inkolo yethu. Sabe sesifezekile-ke isiprofetho esikumaHubo 83 verse 3 to 5 sokwenza inzalo ka-Israyeli ingazazi ukuthi yiyo engamaHebheru. Kodwa uYeshua wayewaphike wayewaphike engakabi bikho lamaJuda, naye ewaphika ngesiprofetho okuseqinisweni ngokomlando akaze abe khona amaJuda amhlophe. Ngokomlando akaze abe khona. Encwadini yeSambulo 2 verse 9 uYeshua uthi, ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kodwa ube ucebile, nenhlamba yalabo abathi bangamaJuda bengesiwo, kodwa beyisinagoge sikaSathane. It's very clear kwiSambulo. But up to now asikaze sitshele ukuthi ibaphi laba bantu abathi bangamaJuda bengesiwo amaJuda. Bakhona ama-Ashkenazi Jews lana abulala abantu, kodwa uNkulunkulu usebabhubhisa ngomlilo noma lapho sesinobufakazi, lapho sesinobufakazi ngisho be-DNA ukuthi kwangabantu abamnyama amaHebheru. Ngakho-ke ngabe asisekho isidingo sokuthi siphikisane ngento esinobufakazi ngisho besayensi ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama. Ngisho uphika ingane, uma kuthatha DNA test ifike ithi ingane ngeyakho, awukwazi kuma ngentaba uyiphike. Akudingi ukuthi kubuye kuyo enkantolo ngoba i-DNA is scientific. Kodwa abantu abamnyama bakuphika lokho uma sekuza kumaHebheru. Okukhulu kakhulu ukuthi le DNA yenziwa ngabamhlophe ababekuphika ukuthi amaHebheru abantu abamnyama. Abantu abamhlophe ababekuphika ukuthi amaHebheru abantu abamnyama baze baya kwi-DNA test. Yafika i-DNA test yathi no, ngabantu abamnyama amaHebheru. Lapha e-Afrika ngaphandle kobufakazi bamalemba. Kunezizwe eziningi eTopiya, eGhana naseNigeria nakwamanye amazwe ezaziwa njengenzalo yamaHebheru. Ngangezwa enye indoda yase-Ghana ikhuluma wonke umlando ukuthi bayishiya kanjani u-Israyeli bengaHebheru baze bafika eGhana. Kodwa namanje kusekhona umuntu uthi hhayi abantu abamnyama baba amaHebheru kanjani? Manje umuntu osaphika amaHebheru ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama usuke uchitha isikhathi uma uthi uphikisana naye. Kodwa okukhulu kakhulu kithi akukho kuphela ukuthi siyinzalo ka-Israyeli Kodwa ukuthi siyisizwe esikhethwe nguJehova ukuthi isizwe ukuthi siyisizwe sakhe. Ilokho thina okukhulu kakhulu okwenza ukuthi siyilandele inkolo yamaHebheru ngoba inkolo yamaHebheru uJehova wathi siyisizwe sakhe. Kodwa onke amakholwa angafuni ukuphila ngaphansi komthetho kaJehova nabenkolo yomdabu asebenabanye onkulunkulu nohlobo lwabantu olulwela ukuthi inkolo iphele abaphatheki kahle uma bethola ukuthi ngokwemvelo siyinkolo kaJehova. Abaphatheki kabi. Very strange. KunamaKristu angaphatheki kahle ukuthi siyinkolo kaJehova. KunamaNazaretha angaphatheki kahle ukuthi siyinkolo kaJehova ngoba befuna ukwani ukuchitha umthetho kaJehova. Kunabantu bomdabu abangaphatheki kahle uma sithi siyinkolo kaJehova ngoba babona ukuthi sizosuka kula masiko abo bese silandela amasiko kaJehova. Bona abanendaba ukuthi le nto iqiniso kangakanani kodwa baphatha kabi ukuthi asingasuki emasikweni ethu. Ngaphambi kwamasiko osekuthiwa ngawomdabu abantwana bakwa-Israyeli okuyithi sasibuswa ngumthetho kaJehova. So it becomes a proof ukuthi umthetho kaJehova ungaphambili kwamasiko ethu. Ngoba uyawuthole ngisho encwadini eh, ko-Exodus lapho uJehova ebala lezi zinto ama abomdabu abayikholwa ukuthi asingayilandeli ningasingayilandeli izangoma ningakulandeli lokhu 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 okusho ukuthi leyo nto ayi ukuthi iyaqala manje kodwa yayingeyabezizwe kodwa ngokuhlubuka uJehova sawulahla umthetho wakhe sase sizakhela amasiko esasihamba siwaqoqa ngokonkulunkulu esesibakhonza abanjengomkhubulwane njengoba namanje emsinga ngizwa kuthiwa sebekhonza inyoka yamanzi le nyoka esikhonzwa ingomunye uNkulunkulu kodwa okudabukisayo ukuthi baqala ukukhonza abanye onkulunkulu ngezinsuku zokugcina. Isihlubo sozihluba inkosi yosisi lokhu.